Mbukelo omuhle lapho ekhaya sawubona. Sawuvele umuntu okhululekile empilweni esukela manje. Besikhuleka sithandaza amavidiyo ningibona lapha yana. Ngoba khona into engibonisa yona eyisibonakaliso. Ngabona abantu abadala, abogogo, bobaba, bobhuti, abaningi ngibona bafasana amagedane lapha enyaweni bafaka ingidi njengabantu engathi bayiziboshwa. Lokhu khomba ukuthi njengoba ngikhuleka ngithandaza bonke abantu engibakhulekisayo nina engikhulekisayo niboshiwe, nifasiwe, nihamba nemithwalo. Lena ngidi namhlanje ngiyikhulula ngibeke khona ekhaya. Ngiyakhulula eGibeni okwavalwa kulo, ngiyakhulula emgodini owagcitshwa kuwo, ngiyayikhulula inhlanhla yakho lapho yavalwa khona. Ngizonikhulula namhlanje, ngizoxoxa le ingidi engiyibone nifaswe ngazo. Uma ngilele ngibonisa kuthiwa njengokukhuleka kanje ukhuleka sonke sizwe bonke abantu badonsa nzima, abantu bavalwa ngale ndlela le. So namhlanje ngizokukhulula ngibole khona ekhaya. Njenganyalo uma ngikukhulula uzoyibona indlela eyaphambili, uzoyibona impumelo kuwe, uzothola umsebenzi, uzohamba uyogana uzoba nengane, isikhundla emsebenzini wena owaboshwa. Namhlanje ngiyakukhulula ngokwedlozi sekhaya kimi, ngidlozi lasekhoma mwakho. Ngizokukhulula ngibole khona ekhaya ngithi khululeka la waboshwa khona. Njengoba ngikhuleka ngithandaza uma into uyenza uyikhandla ngayo, uyijulukela, iyaphuma umphumela ngibole khona ekhaya. Inonke enikhulekisa nginikhulekelayo ngithi ngizonikhulula manje. Sengikhululekile, ngizoyiqhumisa le ngidi le ngiyifaka sikhiya. Le okwaboshwa ngayo impilo yakho manje. Inkosi ibusise, Inkosi ikhanyisele. Konke likubhalile licele kumina kuzokwenza njengoba ngikucelile. Ngiyathemba futhi ngiyakholwa. Ngiyakholwa uNkulunkulu, ngiyakholwa edlozini lami, ngiyakholwa ey'thweni zami ukuthi kuzokwenzeka njengoba ngikhuleka ngithandaza lokho ngikwenza inhliziyo ekhuleka, inhliziyo emhlophe. Mbukelo omuhle lapha ekhaya. Mabe ube nenhlanhla wadinga ukuhlola lapha ekhaya online. Siyahlola ngevideo call kaWhatsApp. Isithombe mbukelo khona ekhaya. Modinga iwasho siyaposela mbukelo khona ekhaya, zihamba ngecourier guy. Ngiyacela ukuthi bantu bathathe inombolo umuntu ayengene WhatsApp afika afone athi khona ngicela ukukubuza kahle la manje mangenza kanje uma ngikhuluma la TikTok nje kuphela khona lapho ngoba masoya ngale sengikwenza umsebenzi wani manje futhi owedlozi seyisikhathi sami lesifuna usikhokhele sekose usibhadale but ukukhuluma nami akusiyo imali. Kepha masofuna ukuhlola ngilandela impilo yakho kuyimali mbukelo khona ekhaya. Modinga imfazala ekhaya zikusize kuyimali mbukelo khona ekhaya niyazi umsebenzi esiphila ngawo kuphi la ekhaya kwaDlamini. Inkosi ngibusisa, Inkosi nikhanyisele, Inkosi ineza amandla. Njengoba nibona abantu abaningi bayafona barecord abanye siyabonga sekwenzeka ukuthi, ngiyabonga sekwenzeka ukuthi ngamandla kaNkulunkulu neyithunywa, hayi ukuthi mina ngiperfect. Ngamandla kaNkulunkulu nani neyithunywa. Lesikhiya sengiyasivula, ngibonisiwe ngaso lesi esivala impilo yakho. Sekuvela kunjalo Inkosi ikubusisa.